Amen. Greetings, Nanizakwethu. Greetings in the wonderful name, the name of our Lord and Savior, Jesus the Christ. Ngiyanibingelela ke Nanizakwethu egameni elihle, igama uKristu uJesu, oyinkosi nomsindisi kithi, nokungaye bafowethu sithethelelwe izono, okungaye futhi uNkulunkulu ubuyisene nathi singabantu sisesemhlabeni, wabuyisana nathi ngaye, reconciliation. Hallelujah. Nokungaye futhi okungegazi lakhe, namhlanje thina siyaboasta, namhlanje thina sihamba with our heads held high, ngoba uNkulunkulu ungene esivumelwaneni segazi nathi. Hallelujah. uNkulunkulu ungene esivumelwaneni segazi nathi ngoKristu Jesu, ukuchithakaleni kwegazi lakhe thina sithethelelwe izono. Ngoba uNkulunkulu usibizile bafowethu, wathi zanini kimi noma zizibovu izono zenu, mina Jehova Sebawothi ngiyakuyihlanza zibe mhlophe njengeqhwa. Hallelujah. Yilona ilungelo ke bafowethu elingandele noma ubani leli esili-enjoyayo uma simamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kithi, mase futhi sikholwa ukuthi uNkulunkulu ungubaba, uNkulunkulu uyaphila. Ngaleyo ndlela sonke thina esiza kuye kufanele size sinesiqiniseko nokwazi okuphelele ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu. Akamsheri uNkulunkulu, akakushebi namuntu ubuNkulunkulu bakhe. Nguye uNkulunkulu owavusa uKristu kwabafileyo. Ingakho uNkulunkulu ethi uma siza kuye ke bafowethu sinokuqonda okuphelele ukuthi ungubani. Yena uyasizuzisa, he rewards us. Hallelujah. He rewards them who diligently seek him. Laba bamfuna ngokuyimisela. Laba bamfuna ngokuyimisela, uNkulunkulu uyabazuzisa mfowethu. So the crown of your glory, the crown of your salvation awaits your decision namhlanje. Mfowethu, i-crown ye-salvation yakho, yensindiso yakho, i-crown yenkazimulo yakho ilinde wena ukuthi wenze isinqumo kuphela. Hallelujah. uNkulunkulu uthi he is married to us. Uma nje wenza isinqumo kuphela, then i-crown yakho mfowethu yenkazimulo, i-crown yakho mfowethu yensindiso, uNkulunkulu uzokwamukelisa yona. Amen. Siyaqhubeka ke bafowethu nochungechunge lwemfundiso zethu ezakhelwe kwinjongo uNkulunkulu asinike yona for the year 2025, eyakhelwe phezulu kwencwadi yabaseKolose chapter 1 verse 27. La uNkulunkulu khona esithuma thina God Sanctuary Family Church, the sanctuary, ethi phumani inkalo zonke ke we-sanctuary, phumani ke inkalo zonke, niphume umhlaba wonke, mese ke nenambulela abantu bami, nibatshele ukuthi kusentandweni yami mina Jehova uNkulunkulu, ukuthi baziswe ngengcebo nangenkazimulo yemfihlakalo yevangeli lensindiso neqiniso, omfihlakalo inguKristu Jesu ophilayo kithi noyithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. Nawe kulo-ke lolubizo lethu oluphakeme bafethu esakhele phezu kwalo, sithunyiwe njenge-sanctuary ukuthi siqhubeke bafowethu sambula amaqiniso, siqhubeke bafowethu sicorrecte amaphutha nokungazi okukhripe in the cracks. Uyabona okungene ngama-cracks empilo yokukholwa kwakho, okungene ngama-cracks empilo yokungazi kwakho, kodwa ngenxa yesikhathi
ukungazi osekuphile kuwe ngayo isikhathi eside sekuze kwayishaya salwazi kube kungelona ulwazi. Sibiziwe ke thina sasesisabela bafowethu uma uKristu Jesu esibizele egunjini eliphezulu sihleze enyaweni zakhe esifundisa savuma ukufundiswa sifundiseke ukuze sifunde bese siphuma nathi siyofundisa abanye. Hallelujah. Sivumileke ukuthi no thuma thina ke Jehova sikhona ukuthi siphume kalo zonke siyolekelela abantu bakithi ukuthi sikhanyise la kumnyama khona mase siqondisa futhi la kugwegwe khona mase sikhulisa la kunokungazi khona sibakhulise abantu ngokomqondo nangokolwazi nangokwezambulo. Hallelujah. Yingakho ke bafowethu namuhla uNkulunkulu besikhipha ke esesinikile bafowethu umyalezo kade sisegunjini eliphezulu uyasikhipha ke uthi ke namuhla God Sanctuary Family Church, make known to my people, bambuleleni nibazise abantu bami ngani, nibazise ngama-altare, meaning nibazise ngomsamo, nibazise ngesigodlo. Hallelujah. Uyayizwa lento? Make known to my people, reveal to my people. Ukuthi ngokwezwi lami nangokobuNkulunkulu bami liyini altare. Ngamafishane uyini umsamo, siyini isigodlo. Hallelujah. Ngoba kumele ukuthi lento icaciswe abantu bami babe neqiniso eliphelele ngayo ukuze bangaduki baendaphe bethatha izinto engafanele ukuthi zize esigodlweni, bathatha izinto engafanele ukuthi zize emsamo kube izona abayilethayo bese kufike kukhonzwa zona. Hallelujah. uNkulunkulu uthi asikhanyiseke lento ukuze singaweli ephutheni njenganalelo la sithatha khona izinto esicabanga ngokwengqondo nemicabango yethu nangokwemkhuba yethu eminye sesibiza ngosiko bese siyayithatha lezi zinto sizoyiletha entweni okuNkulunkulu owumsunguli wayo. Hallelujah. uNkulunkulu uye osungule umsamo, uNkulunkulu uye osungule isigodlo, uNkulunkulu uye osungule ibandla. Hallelujah. Elakhe ibandla, esakhe isigodlo, owakhe umsamo. Hallelujah. Ngaleyo ndlela uma ufuna ukwazi kabanzi ngomsamo ngokukaNkulunkulu kufuneke bafowethu sibuyele kuphi ezwini imanual kaBaba uNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthi umsamo, ukuze sikwazi ukuthi isigodlo, ukuze sikwazi ukuthi ibandla siliphathe ngendlela yena afuna ngayo thina siliphathe ngayo. Kokuyasho lapha uNkulunkulu kuJohn 4 verse 24 ukuthi uma ungasiphethe lesambulo sokuthi mina Baba uNkulunkulu ngingumoya, God is spirit, hloboni kamoya uNkulunkulu yona. uNkulunkulu uthi mina ngingumoya ongcwele, ngingumoya ongcwele. Kuneyimiso, kuneyidingo, kuneyimfuneko mina Jehova Baba uNkulunkulu engifuna uma ningikhonze ngazo, uma nikhuleka kimi nikhuleke ngaleyo ndlela, uma kanjalo ninikela sacrifices kimi ninikele ngaleyo ndlela. Hallelujah. uNkulunkulu uthi we ought to worship him, we need to praise him, we need to sacrifice to him, we need to pray to him in spirit and in truth. Fanele sikwenze konke lokhu ngani ngokamoya nangokweqiniso. Hallelujah.
Iyona recipe ke bafowethu esinikwe yona le. Ingakho even mesizochaza umsamo, ingakho even mesichaza bafowethu isigodlo, ingakho uma sichaza ibandla, the wife of God, umlobokazi kaBaba uNkulunkulu, kumele sichaze ngokwezwi uBaba uNkulunkulu asinike lona ukuthi sichaze ngalo. Ngoba whatsoever that was written before time was written for our learning and understanding, so that through patience and confidence we'll come to the knowledge of the gospel truths. Hallelujah. Ingakho ke bafowethu namhlanje ke sizobambana ngezandla ngane zakwethu, walk together hand in hand, mase siveza amaqiniso nezambulo, prophetic and otherwise. Hallelujah. Ngokweso lesiprofito ngeso labamoya ukuthi siyini isigodlo, uyini umsamo. Hallelujah. Ukuze nalabo okungenzeka ukuthi bebengawazi umsamo, nalaba abebecabanga ukuthi amagama emsamo amadoda namafamilies athile ayenza aseyiqamba amagama, lawo magama bawaqamba imsamo, lawo magama bawaqamba igodlo zabo, ukusho ukuthi amagama kaNkulunkulu. Cha, uNkulunkulu sithumile ukuthi sizoyilungisa leyo nto, sizoqondisa lelo phutha, siqondise nezigwegwe, mase also sisihlwitha ubungazi kubantu bakaNkulunkulu, even laba bakhona nasebaduma ngamagama ezigodlo, ngamagama omsamo, becabanga ukuthi amagama kaNkulunkulu, kanti cha, amadoda athile athembekile kuNkulunkulu, amadoda athile ayinikela ngokamoya kuNkulunkulu, amadoda athile athobeka phambi kwaNkulunkulu, wasethi uNkulunkulu meyihonorisha imkhuleko yabo, uyihonorisha indumiso yabo, eyihonorisha uNkulunkulu ama-sacrifices abo, iminikelo yabo, basebethi nokumele ngakho isikhumbuzo noma inini engiyothi mengibheka nezingane zami zisibheka sithi uNkulunkulu Baba waphila emndenini wami, nanka ama-result, nazi izinto azenza, wazenza kubaba mkhulu, wazenza abokhokho, namanje usazenza kithi. Hallelujah. Sibiziwe-ke ngenza kwethu ukuthi sizokwambula that in line with i-calling yethu bafowethu, ubizo lethu oluphakemeyo, our higher calling in Colossians chapter 1:27. Hallelujah. So uma ke kunokudideka okuthile namhlanje ukuthi kungenze ukuthi nawo bongomunye wabantu obuse mhlambe usuze waduma nangakini, ukuthi wena uqhathanisa amagama ezigodlo, ucabanga ukuthi amagama ezigodlo, amagama emsamo enziwa abantu abathile who were faithful, available and trustworthy kuNkulunkulu, and God honored imsamo yabo, honored igodlo zabo. Then you thought when uthi lamagama aqanjwa yilamadoda nemndeni ebiza imsamo, acknowledge ekhombisa ubuNkulunkulu kaNkulunkulu empilweni zabo, ukusho ukuthi lamagama emsamo amagama kaNkulunkulu. No, uNkulunkulu sithumile ke bafowethu ukuthi sizocorrecta lokho. Hallelujah. Now mukhumbula kahle ke mfowethu ehlanganeni kwethu okudlule, uNkulunkulu sithumele lapha encwadini yezenzo mfowethu uchapter 7. Hallelujah. Wasesibeka lapha ku verse 49 la uNkulunkulu khona ethi, yazini lokhu ukuthi izulu liyisihlalo sami sobukhosi, ila ngibusela khona, mase kuthi umhlaba ube isenabelo seinyawo zami. Hallelujah. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu
uthi ngoba kuyenzeka bafowethu ukuthi leli ivangeli uma sigijima nalo siyahlangana nontaba olukhuni, siyahlangana futhi nama right wingers, siyahlangana nomphiko uKristu. Akulaleleke mfowethu encwadini yezenzo chapter 7 uma uya lapha ku verse 51 ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma nontaba olukhuni ukhuluma kanjani. Hallelujah. uNkulunkulu mfowethu bekhuluma nontaba olukhuni lapha encwadini yezenzo chapter 7. Mubuka lapha uverse 51 ukuthi uNkulunkulu uthini mekhuluma nontaba olukhulu. Hallelujah. Hey madoda. Akulalele ukuthi uthini uNkulunkulu lapha kuverse 51. uNkulunkulu uthi you stiff-necked and uncircumcised in heart and ears. Awuthi ngiyibheke kahle ngesizulu ukuthi ithini. Hallelujah. Hey madoda. Uthi uNkulunkulu nina bontamo zilikhuni abangasokile enhliziyweni nasendlebeni. You have not been circumcised in your heart and in your hearing. Njalo nina nimelana nani nomoya oyingcwele. Ensichazeleke thina bafowethu ukuthi umoya oyingcwele ungubani igama lakhe. Hallelujah. John 4:24. God is spirit. uNkulunkulu ungumoya. Sase sibuza thina sihlezi enyaweni kaKristu Jesu sisegunjini eliphezulu. Sathi hloboni kamoya ngoba miningi imoya Jehova ekhona la enyama. Uyinhloboni kamoya wena. Sase sambulelwa ke thina. Wasambulela uKristu Jesu, wasambulela uNkulunkulu by Spirit ukuthi hayi mina ngingumoya oyingcwele. Now, uma iscripture yamfowethu ku51 sikhuluma nontaba olukhuni, sithi kubona uyazi ukuthini, ngiyanazi vele nini ukuthi ninjalo bontaba olukhuni, niyamelana nomoya oyingcwele. Na ngoba usuyalazi igama likamoya oyingcwele ukuthi ubani, ukusho ukuthi niyamelana nina nobani noNkulunkulu. Aqali futhi ngani ukuthi kwenzeke lokho. Noyihlobeni bakwenza lokho. Nokhokho benu bakwenza lokho. Igilamkhulu. Hallelujah. Aqali ngani ukuthi nikwenze lokho. So ke bafowethu uNkulunkulu ke lana uthi asibe mindful. Asingalibali ukuthi noma siphuma nkalo zonke ngokwe mandate esinikwe yona ukuthi silishumayele leli ivangeli. Silishumayele leli ivangeli asibe nobuhlakani bukaNkulunkulu mfowethu, asibe newisdom. Hallelujah. Esothi besiphuma siphume nayo ukuze kuthi mesihlangana nontaba olukhuni besilwisa ngezwi sikwazi ukuresponda. Meseke bafowethu inkemba yezwi kaNkulunkulu kube yiyona ehlaba yehlukanise inhloko lesixhanti empilweni yomuntu. Hallelujah. Ingakho ke uNkulunkulu ethi Sanctuary God, Sanctuary Family Church, wena wePastor Thwala phumanike in the bigger body of Christ emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu, niyofundisa nambule, reveal, make known, yambulelana abantu bami ngomsamo, yambulelana abantu bami ngesigodlo. Hallelujah. Okuyimina umqalisi nomphelelisi womsamo, umqalisi nomphelelisi wesigodlo, ukuthi ama protocols esigodlo according to izwi lami mina Jehova sebawodi imaphi. Hallelujah. Hayi lezinto sebezenzela zona. Ngoba yazi mfowethu kukhona ukuthi kuthiwa uqale kahle. Indlela aqala kahle ngayo akekho wayelindele ukuthi uzoboshelwa irape. Hallelujah. Indlela aqala kahle ngayo uPastor Spanbane, mfowethu akekho wayelindele ukuthi uzoboshelwa ini ukuroba abantu. Arobe neyintolo. Indlela aqala kahle ngayo akekho wayelindele mfowethu ukuthi lo muntu lo uzogcina edlimaza abafelokazi. Intandane isale incela isithuba.
Uyayibona lento engishoyo ngani mfowethu uNkulunkulu la uthi i-altare lakho umsamo isigodlo sakho uma usakhele phezulu kwani kwefaith ukholo lase ikhanda lazo kuba ngoKristu Jesu wagijima naso ke lesi sigodlo kuthe ngokubona impumelelo nokuhonorishwa nokuphendulwa kweyifiso nezikhalo nezicelo zakho uma uya esigodlweni sakho wasushintsha ke wena wamgudluza uNkulunkulu entweni yakhe wasuyibeka wena noma wabeka izinto zakho haleluya wasubeke zakhe izinto zaba yini iThixo uNkulunkulu uthi ke asingeneke thina sizohlukanisa ukuthi uma umuntu eqale kahle later wasesiphendula isigodlo waphendula umsamo waphendula ibandla likaNkulunkulu waselenza indawo yeThixo zakhe waphenduka yena waba uNkulunkulu kuleli bandla azingafi ngemvu eyodwa hallelujah let us not be painted with the same brush don't paint the whole church ungabapainti bonke abazalwane ngebrush elilodwa yazi ukuhlukanisa hallelujah ngoba sekukhona nabazi ukuthi uma ukhuluma ngesigodlo noma ukhuluma ngomsamo hayi ke ukusho ukuthi usumhedeni ngani abafundisiwe nasekwiscripture abakayo uma uya lapha encwadini njengoba kade sivumelene mfowethu kwinhlangano yethu edlule uma uya lapha encwadini kaChazoni the Revelations isambulo uchapter 8 uya kuverse 3 umnini womsamo ehlezi ezulwini lakhe umqalisi nomphelelisi wezigodlo ehlezi ezulwini lakhe embulela umpostoli lapho uJohn ukuthi phambi kwesihlalo sami sobukhosi phezulu ezulwini lami kunomsamo kunesigodlo esivuthayo esakhiwe ngegolide ingelosi ziyasiphemba ukuthi sihlale sivutha ngoba yilapho imikhuleko nezicelo nezifiso nezinkinga nanoma yini zabakholwayo bese semhlabeni bathi bebebubula besemhlabeni begcwele uthuli lomhlaba bebubula bebubula kimi uJehova usebawonke yonke ke lemkhuleko izala kimi phambi kwami mesiyaqoqwa ifakwe kuphi emsamo ifakwe esigodlweni esivuthayo haleluya mesiphenduka ke mfowethu iba iphunga elimnandi kuba uNkulunkulu a sweet smelling aroma kuNkulunkulu and siyafunda ke thina uma siyawahlola ama altars sihlola igodlo sihlola imsamo ukuthi kunento eyenzakalayo uma umsamo wakho uvutha mfowethu uma isigodlo sakho sivutha ngokomthetho kaNkulunkulu ukuthi masivutha kunento esiyenzayo kuba uNkulunkulu iphunga eliphuma kusona esenza ukuthi uba uNkulunkulu mfowethu akubuke ngenye indlela kanjalo futhi mase inhliziyo yakhe iba noshintsho towards wena nezidingo nezikhalo zakho sithunyiwe ukuthi sizokuveza lokho haleluya sithunyiwe ukuthi sizokuveza lokho ngiyacabanga ukuthi by now isifiso sakho ukwazi nokubona ama-examples ey'godlo iy'godlo ezakhiwa abantu abathembekile kuNkulunkulu iy'godlo ezakhiwa abantu abakhona kwey'kamoya kuNkulunkulu people who have been separated unto God for his own leisure abantu abavumile ukuthi uNkulunkulu bahlukanisekele kuye haleluya abantu abayithobayo abanenhliziyo emnene abakwazi ukuyithiba ngoba lo ophila kubo mkhulu nalo sephila ezweni
batheke ke mfowethu uNkulunkulu mebaphendula bekhala egodlweni zabo bekhala emsamo yabo wayihonorisha uNkulunkulu izinto nezikhalo zabo nemthandazo yabo nama sacrifices mfowethu imnikelo abayenzayo nendumisa abayenzayo egodlweni nendumisa abayenzayo emsamo yabo wayihonorisha uNkulunkulu wayiphendula uthe uNkulunkulu meyiphendula base bethi ngeke size siyeke lento kube ngathi yize lezo kodwa ayibe isikhumbuzo sokuthi uNkulunkulu esezulwini lakhe walizwa iphunga lomkhuleko wami walizwa iphunga lekukhala kwami walizwa iphunga lomnikelo wami walizwa iphunga lendumiso lami ngisesimsamo wami ngisesigodlweni sami wangiphendula. Haleluya. Umunye ke wakha umsamo omusha for every answer ayitholayo kuNkulunkulu. Haleluya. Yiloko ke bafowethu uNkulunkulu asithumeleke ukuthi sizokuveza namhlanje and together sizobambisana nje sidiphe. Haleluya. Sizobambisana nje mfowethu sidiphe. And ngiyacabanga ukuthi uzonothisa as we go deeper as siqhubeka mfowethu sambula making known to you over the significance, the spiritual significance of the altar. As siqhubeka nokwambula mfowethu siveza ukubaluleka ngokwegamoya komsamo noma isigodlo. Uzonothisa mfowethu umuthula. Yabona uthula mase mhlawumbe uzuvala amehlo ubuka umsamo ngokwegamoya uzonothisa ukuthi awuyazi uNkulunkulu khona into ayivezayo lana ukuthi umsamo. An altar is not a tradition. Hallelujah. An altar is not a tradition, but an altar is a spiritual transaction between man and God, which God, if this altar is founded upon faith, and the head of this altar and the king of this altar is Christ Jesus, then God definitely and guaranteed he will honor that altar. Amen. Uma soyichaza ngesizulu ke mfowethu uzonothisa esuNkulunkulu ekwambulela mfowethu kwegamoya ukuthi uyazi wePastor Thwala uyazi we Sanctuary Family Church kulokhu kucaca kancane kancane kuyantwela ezansi ukuthi uyazi umsamo uyazi isigodlo mfowethu asilona usiko lwabantu abathile noma izizwe ezithile phela. It is not a preserve for a certain race or ethnicity of people. Hallelujah. So ngaleyo ndlela akekho umuntu ongolunye uhlanga noma esinye isizwe ongafike atshele mina ngomsamo wami atshele mina ngesigodlo sami engikhulume noNkulunkulu nga-acknowledge uNkulunkulu kuso ngenxa yezinto uNkulunkulu azenza empilweni yami mase yena engitshela ukuthi esakhe isigodlo ewakhe umsamo iwona ongcono kunalo wami. Hallelujah. Umsamo wakini ophuma nawo ngakini ezweni langakini na whatever yangakini keep it to yourself. Ungafiki la mase ugxeka owami umsamo ongifice ngiwenza la ekhaya kunike ubaba uNkulunkulu ewuhonorisha futhi ewuphendula. Hallelujah. Ngoba engambulele ukuthi uma nje lo msamo lesisigodi ikhanda laso kuzoba uKristu Jesu ubaba uNkulunkulu uzosibusa. Hallelujah. And every time ngiyasona uNkulunkulu will honor that and ngikhulume lapha ngiphinde ngiyicele. Hallelujah. So ke mfowethu
kuyavela lo ukuthi ukusho ukuthi kukhona abake bangiqhwaga okukhona abangigebenga ubumina bobumina ngokuthi bangidayisela ububona engingebona. Hallelujah. Namhlanje uNkulunkulu uyakuvusa ke mfowethu uthi hayi imina engikubeke eAfrika, imina futhi engivumile ukuthi wehle uze uye down south ufike endaweni ebizwa ngomzansi South Africa. Hallelujah. Uyimvu yedlelo lami, ungumsebenzi wezandla zami, usenhlamvini yeso lami, awulona iphutha wena. You are not a mistake. Usenjongweni nasenhlelweni zami mina Jehova uSebawothi. Ukuba khona kwakho la emhlabeni ukuzogcwalisa intando yami mina Jehova uSebawothi. Engabona kufanele ukuthi umoya wakho ngingawukhulula from izulu lami ukuze uyogcina le assignment especially engikunika yona ukuthi ngawe kumele yenzeke emhlabeni ukuze abantu bathi come to the knowledge bafinyelele eqiniseni lokwazi ukuthi uNkulunkulu uyaphila. uNkulunkulu uBaba mhlaba wonke Jehova umo wakho izwe nokugcwala kwawo by your wisdom. Hey man, ngobuhlakani bakho nje uwedwa by your wisdom. Ama measurements yonke into ephathelene nomhlaba, even ibalance yomhlaba yakhelwa phezu kobuhlakani bakho wena baba uNkulunkulu. Hallelujah. So ke mfowethu ke umsamo isigodlo kuya ngokuthi liphi igama ofuna ukusebenzisa sizowasebenzisa ke mfowethu interchangeably so lokho uzwaphambanisa azozenza ingqondo kuwena. Hallelujah. Umsamo awulona usiko lwabantu abathile lesizwe esithile lwabantu bokholo oluthile. Hallelujah. Kodwa umsamo a spiritual transaction uhwebelana ngokamoya nakweyikamoya nobaba uNkulunkulu. Ingakho izinto ezicelwe emsamo eyakhelwe phezu kokukholwa ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu unguNkulunkulu futhi uyedwa munye. Hallelujah. uNkulunkulu even today nanamuhla icelezele kuleyo msamo uNkulunkulu uyayihonorisha, uyayidwalisa, uyayiphendula. Hallelujah. Awuchaze God Sanctuary Family Church. Chazani Pastor Thwala uthini manje? Awuyibeke ngendlela engizokwazi ukuthi ngifake kumashalofu lento ememory yami ukuze ngingayilibali, ngikwazi ukuyixoxa nabanye abantu. Uthini kahle kahle ngomsamo, uthini ngesigodlo? Ngamafishane ke mfowethu isambulo uNkulunkulu asivezela sona la ngomoya wakhe ukuthi sisidlulisele kuwe ukuthi umsamo is a meeting place. Umsamo uyisigodlo futhi. Hey Nkosi yami. Umsamo is a meeting place where the divine meets with the natural. Umsamo uyisigodlo mfowethu lapho khona ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu buhlangana khona. Yabona? Nobuntu bomuntu ophila emhlabeni. Into yakwamoya le. Hallelujah. Into yakwamoya ukuze uyiunderstand kuzofuneka uattend mfowethu mhlambe nala kuleli bandla lethu unga-attend ukuze wambuleleke ukuthi kweza kwamoya yiziphi izifundo ofuneka udlule kuzo ukuze ube fertile unone. uNkulunkulu meyisimbewu yakhe ezinto zeyimfihlo zikamoya isheshimile kuwe ingakudidikani.
Hallelujah. An altar is a meeting place where the divine and the natural meets. Into engandele nomubani le. Right? Umsamo mfowethu uyisigodlo. Lapho khona umuntu ophilayo osenyameni emhlabeni ekwazi ukumemeza khona uNkulunkulu esezulwini ehleze esihlalweni sobukhosi bakhe umhlaba uyisenabelo seinyawo zakhe phambi kwesihlalo sobukhosi bukaNkulunkulu kunomsamo ovuthayo wegolide la imkhuleko yonke mfowethu yabakholwayo iyakhona mesifike ihlanganiswa together ndawonye mesiyashiswa ikhipele liphunga uNkulunkulu akhuluma ngalo kuJohn 4:24 ukuthi konke mesikwenza in spirit and in truth ilona phunga uNkulunkulu alifunayo le. Hallelujah. So umsamoko ngamafishane uyileso sigodlo ke mfowethu la wena njengomuntu umemeza uNkulunkulu. Hey Nkosi yami, uNkulunkulu enze umangaliso aphendule. Uzogcina ubonile mfowethu ukuthi kuphi la uNkulunkulu esithumela khona ekhaya lakho. Hallelujah. Kancane kuzoya ngokucaca ukuthi kunesidingo sokuthi uphinde uvuselele umsamo lo wasekhaya kwakho. Njengoba usulala ungathandazile nje wena. Ingoba umsamo awusekho endlini. Hallelujah. Sekuneyinsuku ohlanganyela ngazo nabangcwele. Uma lini izulu hayi, kanti umsamo awusekho ekhaya. Awusena ubufakazi wena obuthintekayo lokubambekayo. Bezinto uNkulunkulu azenze empilweni yakho. And slowly uSathane uyayisebenzisa lento kuwena. Hallelujah. Uzunqume mhlambe ukuthi wena usuyinkonzweni ezi-important. As-if lezi ezinye inkonzo azikho important. Mina sengiya ngoJuly. Sengiya enkonzweni kaChristmas. Sengiya enkonzweni kaNew Year. Sengiya nasenkonzweni esidlo kuphela. Lezi ezinye hayi. Khuluma ukungazi empilweni yakho. Khuluma ukudideka, khuluma ignorance. Hallelujah. You still a baby. You still a baby okholweni. You being tossed to and fro. Onke leza amawanga ama-doctrines nemfundiso ezigcwele la emnyama. Usucabanga ukuthi ngokuba ne-access kwi-internet ugooglisha izinto. Then usunolwazi. Hayi izinto zakwaNkulunkulu mfowethu ezakwamoya zembulwa ngokamoya. Azembulwa yi-internet, azembulwa uGoogle. Avail yourself. Zenza ube khona mfowethu. Lahle konke uhlakani ucabanga ukuthi unako uze uNkulunkulu. Empty yourself. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthi akhule kuwe, unciphe wena. Hallelujah. Umsamo ke mfowethu esikhuluma ngawo ukuthi umsamo uyisigodlo as well. Where the divine, la uNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakhe in his sovereignty, glory and beauty and splendor. Ekwazi ukuthi athi meet, ahlangane, abe ne-appointment nomuntu ophila nomhlaba. Hallelujah. La ukwazi khona mfowethu uya khona kukubi izinto zimapeketwane ufika ummemeza uNkulunkulu. Mmemeza uNkulunkulu mfowethu. Awubafowethu thina sifundisiwe ukukhuleka njengabenguni. Siye khona sithi wena umdala weinsuku. Wena ancient of days. Hey mfowethu mase simmemeza. Simbiza ngamakhona zonke. Hey. Simmemeza. Simhasha. Ngoba siphiwe thina that poetic language. Yokumemeza uNkulunkulu. Ngeke usivimbe mfowethu. Sila emhlabeni. uNkulunkulu meseyaphendula. Hallelujah.
awume kancane wePastor Thwala. Awume nje kancane, wait a minute. Kahle the functions of the altar yini? Phela thina Pastor T siphila kwi-21st century, a time where we are loaded with the information. A time, Pastor T, a time God Sanctuary Family Church, la khona i-technology. Mfowethu siphakemene indlela eyisimanga kangangokuba nezimoto sezidriver zona namabhanoyi sekuyela ngakhona ukuthi ayidrive ngoba iyikhali seziyakwazi ukuthi ziyidrive zona ziyotargeta indawo ethile zifike zibhidlize. Pastor T, God Sanctuary Family Church, awusho isikhathi engiphila kuso sibanga ukuthi ngikubuze ukuthi what are the functions of an altar? Yini kahle umsebenzi womsamo? Sihlezi ke mfowethu enyaweni kaKristu Jesu. Ngoba bafowethu uqala kokuhlakanipha kwethu kungokwesaba uNkulunkulu. Noma ungaye ekolisi uye university, kodwa uma ungahlalanga enyaweni kaKristu Jesu, uma ungamsabi uNkulunkulu mfowethu, ubuhlakano nabo technical and diplomatic. Hallelujah. Awuphethe lenhlobo le xosha ungazi, le xosha isono. My God. Well, sihlezi ke egwinjini eliphezulu, sithembe ukubuza nathi lo mbuzo mfowethu kumoya oyingcwele. Him the set apart spirit, Jehovah Tsikeni. Him Ruach HaKodesh, Ruach Emet, moya weqiniso. Sithembe sibuza ukuthi ake usho ke uma besibuza emhlabeni ukuthi yini kahle umsebenzi womsamo? Yini kahle umsebenzi wesigodlo? Wasesambulela ke bafowethu uKristu Jesu, wasambulela uNkulunkulu ngomoya wakhe ukuthi umsamo, umsebenzi wawo ukuba yindawo la uya khona ukuyokhumbula izinto uNkulunkulu akwenzele zona. Hallelujah. Samson uthi Jehova ngibonile ngilwa nebhele, ngikubonile ngibulala ibhubesi. Wayizwa leyo beyasharela labo abahamba kahle phambi kwaNkulunkulu behamba ngokuqonda, bayakwazi ukuya kuNkulunkulu kumsamo wabo bathi Jehova ngikubonile ungisindisa ngaphansi kwesandla somcindezeli, a taskmaster. Ungisindisa ngaphansi kwesandla sobugqili. Ngikubonile ungipha amanzi ngisehlane kungekho mfula. Ngikubonile ungipha amanzi wawakhipha etsheni elomile nkwe. Ngikubonile Jehova silambile sihambe ogwadule ngekho nyamazana. Wakwehlisa wena ukudla kwezulu, the food of angels, manna. Sadla sashaya ibovu. Yabona, when these people baka imsamo ukuze babuyele kuyona ngokwemisebenzi uNkulunkulu ayenzile empilweni zabo. Remembrance. Hallelujah. Nami ngimbonile uNkulunkulu mfowethu empilweni yami engophula njengesikhuni somlilo elangabini lomlilo ovuthayo. Hallelujah. Sekuvunyelwene kwasayinwa ukuthi hayi lo uyobolela ejele. Hallelujah. Wafika uNkulunkulu. Because the righteousness of God
iyenqaba ngabakhe. Hallelujah. Umbonile nawe uNkulunkulu empilweni yakho. Kuningi ongakukhuluma mfowethu. Umahluko ukuthi wena kwakwenzile uNkulunkulu empilweni yakho noma empilweni yami. Into esilibalile ukumakhela ialtar. Hallelujah. Sisaqhubeka senza into esithandayo. Sihlanganyela ngezikhathi ezithandwa yithina with other saints nabanye abazalwane. Sikhuleka mekuvuma kithina. Mengavuma sikhuleki. Hallelujah. Uma lini izulu siye esontweni. Uma sisebenza kahle sinemali, siyamkhohlwa uNkulunkulu. Wayelo usafuna unkosikazi, wayelo usafuna izingane, wena ufika kuqala ngisho esontweni. Uze altar. Uze emsamo kaBaba uNkulunkulu, ukhala khona, ophendula uNkulunkulu, umkhuleko nesikhalo sakho. Ususebenzisa ke manje impendulo kaNkulunkulu ukulwa noNkulunkulu wena. Nokumkhombisa ukuthi awumdingi kangakanani empilweni yakho. Sizoyikhuluma lento. Esiqhubeka abafowethu nentshumayelo la eSanctuary. Hallelujah. Uyini umsamo? Yini umsebenzi wawo? Usivezele ke mfowethu uthini uNkulunkulu ukuthi umsamo uyindawo also lapho khona sisacrifice khona. Hallelujah. Yila siya khona ukuyokwenza iminikelo. Ngesikuphethe thina nesikufumbethe ezandleni zethu esikuphiwe uJehova uBaba uNkulunkulu. Siyathatha ke ingxenye yabo njengokomthetho kaBaba uNkulunkulu. Mase siphindela kuye. Siyonikela sibonge. Sisacrifice. Mesethi uNkulunkulu phuma ke wethwala uyoqokisa labo abanqunu. Phuma ke wethwala uyophakela labo abalambile nabahlwempu. Phuma ke wethwala kuthi labo abangenalo uphahla phezu kwamakhanda abo ulekelele ekutheni lube khona uphahla. Hallelujah. Umsamo ke mfowethu loyo. Umsamo awusho ukuthi hamba imali zabafelokazi. Umsamo awusho ukuthi thatha imali zogogo uphile ngazo. Instead wena ufuna ukuphilisa ogogo. Hallelujah. Akangapiko umntwana ebandleni ongekho esikoleni ngenxa yokuthi ekhaya akukho ongena phansi kwempumulo. Ibandla liwumsamo lesigodlo sikaBaba uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela imkhuleko ephendulwa kuleli bandla eyenza ukuthi kube ngisho nemali kuleli bandla. Ayiphume ke le mali iyofeza. Isaiah 58 verse 8. Iyofeza idingo nenjongo uNkulunkulu anawo ngabantu bakhe through umsamo obizwa ngebandla isonto. Isigodlo. Hallelujah. Umsamo ke mfowethu umsebenzi wawo ukuba indawo yezambulo la uya khona unga-understand uyobuza uBaba uNkulunkulu ummemeze usemhlabeni ucela i-meeting naye and avail yourself kweyikamoya ukhulume noNkulunkulu mase uNkulunkulu ehle ezulwini lakhe ngomoya wakhe eze kuwena niphendulane just like uMoses noNkulunkulu babephendulana. A friend of God. Wena uzophendulana noNkulunkulu as a son or a daughter of God. Ngoba vele you are a partaker of God's divine nature. Hallelujah. Wabelwe kuleyo area yokuthi wena ubungcwele bukaNkulunkulu ngoKristu Jesu osubizwa ngondodana by uNkulunkulu aphinda bize ngodlalifa usuyakwazi
ukuthi ukhulume noNkulunkulu ubuso nobuso in the spirit ngokwekamoya. Hallelujah. Those are the functions that we were given. Ukuthi an altar ifunction yayo, it is a place of remembrance, it is a place of sacrifice, and it is a place of revelation. Hallelujah. That is why Tina, in the language of prophecy, we proclaim that where there is no altar, there is no encounter. And where there is no sacrifice, there is no fire. Hallelujah. Iyona language yethu ke leyo ya prophecy esinuka ngaya amakhwapha. Ukuthi khumbula mfowethu ukuthi lapho umsamo ungekho khona, lapho isigodlo singekho khona, there is no encounter, akukho ukwambuleleka, akukho futhi nokuhlangana nobaba uNkulunkulu in person. Kanjalo lapho khona kungekho mnikelo, kungekho mhlatshelo, kungekho umkhuleko prayer, kungekho ndumiso, there is no fire, awukho umlilo kuleyo ndawo. Meaning there is no response, ayikho iresponse kaNkulunkulu kuleyo ndawo, akho mpendulo, akho signs, akho miracles. Hallelujah. Iyona language ke mfowethu esanikwa yona thina la eSanctuary ukuthi kancane kancane sivakashele siyoyibheka sinuka amakhwapha ukuthi God Sanctuary Family Church, here is the measure yakwa prophetic, where there is no altar, there is no encounter. God Sanctuary Family Church, thwala ekhaya lakho ngabe unawo yini umsamo, ngabe unaso yini isigodlo. Ngoba uma singekho ukuhlangana phakathi kwakho noNkulunkulu kuyaleka, ngoba vele awusekho umthetho okubusayo wena ekhaya nasebandleni. Ngishudla siyafobela nje ufake emlonyeni, awusakubusisa ukudla. Muphuma uzohamba, uzuvela uphume nje uthi ngiyabuya, awusakhuleki ukhulekela indlela. Kuningi nje osukwenza ngani awusanayo into ekulawulayo, othi uma ubheka umsamo wakho mase uyakhumbula, remember. Hallelujah. Kanjalo futhi where there is no sacrifice, uma zonke ke lezi esibalile ukukhuleka, ukunikela, imhlatshelo, indumiso, vele ayisekho, awusaphili ngisho nakuyo. Ingakho nobufakazi usungenabo kodwa uyibiza ngekholo. Umlilo kaNkulunkulu awukho kuwe. Hallelujah. So uma nawe kizokusiza mfowethu le language yaka prophetic yokuyinuka amakhwapha, ungayithatha nawe uyisebenzise, iyasiza nathi la eSanctuary. Ingakho singekho even presumptive, singaqageli on matters prophetic. Asiqageli thina eindawe eimfihlweni zakamoya. Sikhuluma lokhu uNkulunkulu akushoyo. Asi-edi asigcwalisi. Sima la emekhona yena. Hallelujah. Ingakho ke mfowethu la eSanctuary ungeke uzusithole nesisodwa isiprofeto esithi muphuma kuleli bandla uNkulunkulu ingane zakho uzoyifaka phansi kweyimoto menze esikoleni. Umsebenzi osebenzayo uzokuphelela. Indoda owayikhulekela kuleli bandla izofa. Umunkosikazi owamkhulekela kuleli bandla uNkulunkulu wakupha uzofa noma nizodivorce. Ayikho leyo nto la. Because uNkulunkulu wethu thina akakhulumi kanjalo. Owethu uNkulunkulu nama solutions. Hallelujah. Yashisa la emsamo. Yashisa esigodlweni mfowethu.
uma ikhanda nombusi waleso sigodlo walowo msamo kunguKristu Jesu. Uma kuyilabo abanye oyikhonzela bona nezithixo zakho, hayi ke mfowethu, do as you wish. But ungadlaleli ngalanga kuthini. Sihamba kahle thina emagcekeni asemakithi. Imsamo yethu siyayihlonipha. Mesikhala kuyona yethu imsamo, uNkulunkulu uyayizwa thina yethu imkhuleko. Ebuhlungwini esibona, alalela iphunga. And mase ayihonorisha, ayigcwalise. Izinto ayifezeke. Hallelujah. No fire, no demonstration of the power of God. Uma ungekho umlilo kaNkulunkulu empilweni yakho mfowethu, awukwazi nawe futhi ukuveza amandla obuNkulunkulu bukaNkulunkulu. That's why uhlala usifonela, hey ngiphethwe ikhanda, ngicela ningikhulekele. What's that? Hey ngiya kwi-interview, ngicela ningikhulekele. How can we pray for an interview? Because when ufuna ukugooglisha ikhampani yakuyona, ufunde ngabanzi ngayo, wenza ama notes. That is what we will tell you thina la eSanctuary. Have you studied this company? Have you googled the internet to find out what they are busy doing? Have you carved for yourself a niche in this company? Ukuthi walibeka interviewer khombisa ulwazi oluthile elithe ukujula kancane kwi-area ethile khona kuzothi noma sekukhona abambonile abangamqasha for le position abayi-advertisile kodwa khona into oyikhulumile wena abayidingayo kwenye department. Ungabi limited nje kwi-scope sale interview yokuyona. Hlola ukuthi kuhamba kanjani kwa-marketing, sales, product development, kuhamba kanjani kwa-audit and risk, kuhamba kanjani ka-forensic, kuhamba kanjani lapha kwa-HR, kuhamba kanjani lapha kwa-legal, kuningi. Hallelujah. Lokhu sengikudirecteke kubantu abakhuluma isiNgisi. Amen. I'm directing what I've just said to people who speak English and people who are looking for places of employment or jobs. Amen. I wish I were Pastor Twala. I wish I were Sanctuary Family Church. Kukhona la ngisala khona kancane. Khona ngokuthe muqala mfowethu uthe uNkulunkulu unithumile ukuthi nizoqondisa igwegwe esezize zaba ingxenye yenkolo la abantu khona bekholwa ukuthi kahle kahle amagama emsamo amagama kaNkulunkulu. Usho njalo the time inqaba. Wathi nizokucorrecta lokho ukuthi igama lomsamo akulona igama likaNkulunkulu, igama lomsamo igama lesikolo. Now awusho ke ngoba ngiyezwe impela silokhu sidipa ngifuna ukusala. Do names matter? Ngabe balulekile yini amagama? Ngabe libalulekile yini igama ukuthi isigodlo noma umsamo ngawuqamba igama? What is in the name for me esigodlweni? Yini esegameni engizuza kuyo mina ngokuqamba isigodlo igama? Talk to us, Pastor T. Talk to us, Sanctuary Family Church. Uthebe nisegunjini eliphezulu. Phumele shashalazeni ke manje. Do names really matter? Ukuqamba isigodlo. Nokuqamba umsamo oyisigodlo vele. Yini esegameni lebaluleke kangaka ukuthi umsamo ufune ngikunike igama? Kwasha. Hey Nkosi yami, ngoba thina ke mfowethu uNkulunkulu usibizile kulolu bizo oluphakeme asinike lona. Hey madoda, siyangena mfowethu egunjini eliphezulu thina sifundiseke. Sihlale sibe nama one on one. Simcela uNkulunkulu ukuthi abe personal nathi. Deuteronomy 29:29. Asivezele izinto ezideep
ukuze sikwazi ukushiyela abantwana bethu ifa kwezakamoya nakwizambulo. Sihlezi-ke enyaweni zikaKristu siwubuza lo mbuzo. Umoya engcwele uthi yes, it's important ukuthi umsamo ube negama. The name matters. Awu, kanjani, kungani kubalulekile? uNkulunkulu ngomoya wakhe ke bafowethu sihlezi egushini eliphezulu uthi naming umsamo, ukuqamba umsamo igama kubalulekile ngoba lokho kuyisenzo sokukhombisa ukubonga kulokhu uNkulunkulu akwenzele kona. Hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu athi mekwenzela zona, abanye even ingane zabo ziqanjwe ngamagama emsamo, ziqanjwe ngamagama ezigodlo ngenxa yokubonga uNkulunkulu into ayenzile, kade isinye sikamama wekhaya sivaliwe, sivalwe uSathane. Bakhuluma noNkulunkulu, wasivula uNkulunkulu isinye. Kwase kuthi i-offspring, kwase kuthi isithelo esiphumayo kulesinye besivaliwe, bayitshela ukuthi bona baqamba igama ingane, kanti hayi leli gama limele isigodlo enganeni sikababa uNkulunkulu. Hallelujah. Uyamkhumbula noma kaSamuel wathini ukuthi mengizala indodana ngizokwenza njani? Ekhuluma noNkulunkulu. Ovele wayiqamba negama wathi Samuel. Yaphenduka ni-altar. Athi melibuka kukhumbula ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Nawe futhi even nasekhaya khona obaziyo. Hallelujah. Usuhlala ekhaya almost 4 to 5 years ne-degree. Uhlala ekhaya almost 7 to 10 years ne-degree. Sebenza yikho. Uyamemeza uNkulunkulu. Hallelujah. Awuphendula uNkulunkulu umkhuleko wakho. Kwafika igama in your spirit emoyeni wakho. Ukuthi lempendulo kaBaba uNkulunkulu ngeke ngiyiyeke nje ihambe engathi ibuze ayigqokile. Ngizoyiqhokisa ukuthi nginike igama every time. Mengikhuleka leli gama ngilisebenzise. Kangangokuba even le moto wena oyithengile kulo msebenzi onikwe uNkulunkulu inali igama lakubo eyaqanjwa lona ezweni eyakhiwa kulona. Hallelujah. Kwathiwa yini uToyota, kwathiwa yini Mercedes, kwathiwa iBMW, kwathiwa shonke amagama. Kodwa ithe mifika kuwena yathi mipake egcekeni ekhaya, wathi intombovu, wathi intombi emhlophe. Hallelujah. Wathi usuli inyembezi. Enye wazoyibiza ngegama wena likamama wakho, noma likagogo wakho, likamkhulu wakho, noma likababa wakho, owahamba usafunde e-university. Hallelujah. Owahamba usafunde e-university ufundiswa imali yakhe, kodwa wangakwazi ukuthi adle ithelo inyoni zabantu abakhe. Ucabanga ukuthi wena uyadlala njengoba uqabele le moto ngegama elithile, kanti hayi khona ekhulumayo kuwena. Hallelujah. Khona ekhulumayo mfowethu. Izinto lezi efune sikhumbuzane zona ngoba njengamanje kunopastor ohamba ngemoto ngisho inumber plate yayo isize ya register. Hallelujah. Ukuthi hayi uMakandu uGogozi 1, Gogozi 2. Kodwa mefika la esontweni antshele ngezigodlo, antshele ngemsamo ukuthi into zamadimoni lezo. Namhlanje ngifuna ukusmile mase uthi awubuke le moto yakhe epake ngaphandle. Ubani ommemezayo ngale number plate? What are you acknowledging ngale moto wena? Hambe sanctuary ufunda.
Hallelujah. Sizokwamukela ke thina. Asazi konke kodwa siyakhuleka uNkulunkulu ukuthi asambulele. Amen. Usambuleleke thina uNkulunkulu mfowethu ukuthi umsamo ialtar is God. Is an act of revelation from God. Hallelujah. Ngamafishane umsamo ukuqamba kwakhe igama ingoba usuku ufuna ukukhombisa nokuveza nokuvuma izambulo uNkulunkulu akuvezele zona, where God reveals to you his nature and character. Umsamo mfowethu uyisenzo lapho wena uveza ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu empilweni yakho, meaning uveza isambulo senature semvelo kaNkulunkulu necharacter kaNkulunkulu akuvezele yona ngemfihlakalo yani yomsamo. Awubheke nje manje uNkulunkulu kunencwadi oyijwayele, for example uJohn 4 verse 24, God is spirit. Maybe asifunde khona uzobona ukuthi asisakheli lento esishoyo. John 4:24. John 4:24. This is what the scripture is saying. God is spirit. What type of a spirit is God? He is a holy spirit. He is not begotten. He's got no beginning. He's got no end. God is eternal. He is everlasting. He is perpetual. uNkulunkulu ngumoya, akanasiqalo, akanasiphetho, akazalwanga, akafi. Hallelujah. Akafi. Uphila ingunaphakade. And those who worship him, labo abamkhonzayo, abakhuleka kuye, nabanikela kuye, they must worship him in spirit and in truth. Hallelujah. Now, uma usudipa ke kwi-area of revelation, having been taught of a Trinity, uyahlehla kancane uthi hayibo, uma ngilazi igama likaBaba uNkulunkulu ukuthi unguNkulunkulu, then uma ngivezela kuJohn 4:24 ukuthi uNkulunkulu ngumoya, hlobo kamoya uNkulunkulu ayiwona, ungumoya oyingcwele, ukusho ukuthi igama likamoya oyingcwele uNkulunkulu. These things ayivele nje zivele kuwena, zivela uma usukwazi ukuyinikela ngokamoya emoyeni kaBaba uNkulunkulu, mase kuvezela lento, mase eqala ukuncipha u3 abe u2. Uyabona lento? Ancipha u3 abe u2 ukuthi ushuthi usewubanike manje uma kade uTrinity. Thina ke siqhamukela le emsa lento mfowethu emafamu osikhwili phambana nogogo, ushuthi singamqamba igama elishayo sithi uTrinity. Hayi siyahleka phela noma senkonzweni bafowethu, ngoba sizama ukukhombisa ukuthi ukwazi nokuqonda komuntu ufishane ezintweni zakaNkulunkulu uma ingambulwanga uNkulunkulu. Ola lonke besithi u3, kodwa namhlanje siyathola ukuthi uNkulunkulu, mengithi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Hayi, but naku nje kuyavela la ukuthi uMoya Oyingcwele igama lakhe uNkulunkulu. So kusho ukuthi lo 3 lo uyancipha sekusele 2. Usho ukuthi Pastor Thwala usiyosichazela ngoNkulunkulu Ndodana ukuthi yena ushona kanjani, gcina ku2 yini noma gcina eyedwa. Zechariah chapter 9. Hallelujah. Asikho ke lapho namhlanje bezama ukuveza nje ukuthi ialtar mfowethu umsamo ukuphi igama as an act
yesambulo uNkulunkulu akuvezele sona ukuthi ayibaba. Hallelujah. But ke mufuna ukuchallenge ngeTrinity, you are welcome. Challenge lesilangalaleni mfowethu kungabi private affair ukuze nabanye basizakale. Amen. Uqamba mfowethu umsamo igama, uqamba isigodlo sakho igama ngesingisi sithi it is an act of publicly witnessing God's divine intervention empilweni yakho. Ngamafishane kuyisenzo leso lapho khona wena uphumela obala unike ubufakazi bentshisakalo uNkulunkulu anayo ngawe nothando uNkulunkulu analo ngawe enhlizweni yakhe. Awubusaba umzalwane ophila ekufihlakaleni, a secret Christian. Usuphumela nje obala noma ubani kumcacela ukuthi angiseyiye lo ebengiwuye eqaleni kodwa manje sengiwuye enginguye kuKristu Jesu. Hallelujah. These are the dynamics mfowethu as to why the name. Yizo lezi mfowethu inguqunguqu, yizo lezi mfowethu idingo. Hallelujah. Neyikhonkwane eyibanga ukuthi kubaluleke ukuthi umsamo ube negama. Hallelujah. I believe uNkulunkulu uyakhuluma nawe mfowethu and you are enjoying this. Amen. Now, Pastor T, I think sesiyakuzwa ke manje, because Sanctuary Family Church, sesiyakuzwa ke manje, I think sesiyakulandela. Ake sehleke manje kancane siye emagameni emsamo ukuze siwabuke lamagama emsamo amanye besicabanga ukuthi amagama kaNkulunkulu kanti amagama emsamo imiphi lemsamo uNkulunkulu ayambulile embhalweni engcwele. Hallelujah. Yiphi lemsamo uNkulunkulu ayambulile embhalweni engcwele uNkulunkulu ayiphendula wayihonorisha. Uma amadoda athembekile, amadoda ayithibayo, amadoda akhona nazenza abekhona ezintweni kaNkulunkulu, angabe nezinsuku ayashisa yabanda la uNkulunkulu athi khona labantu bebememeza aphendula uNkulunkulu esezwilini lakhe mase ba ne-meeting nabo. Angene ivumelwaneni nabo, angene empendulweni nabo, abaphendule entweni abayifisayo. Ngoba ushilo vele uNkulunkulu ezwini lakhe ukuthi konke nikufunayo nenikucelayo nenqonqoze emasangweni ezulu ukuthi nivulelwe kona uma nje enikucelayo ask, enikufisayo nenikufunayo seek, neningqonqozelayo knock ukuthi ninamukeliswe kona. Uma nikwenza konke lokho ngegama esinikwe lona ngaphansi kwezulu nangaphansi kwemthunzi welanga okunguKristu Jesu, ongekho futhi elinye igama esithina abantu esingasindiswa ngalo lesingamukeliswa ngaso imfundo nezifiso zethu. uNkulunkulu uthi ngizonenzela mina. Hallelujah. Bafowethu singaqhubeka nentshumayelo, but ngiyacabanga ukuthi for purposes of time nanokuthi sihlukane kuse right ngoba abanye kufanele babe sekhaya obaba bayangena emsebenzini ntambama nezingane kusasa zesikoleni. Ngicela senze appointment bafowethu for next week ukuthi sihlangane mase sibheka ke bafowethu amagama emsamo aqanjwa abantu nemindeni ethile kodwa uNkulunkulu wayihonorisha leyo msamo. Hallelujah. Ngiyacela ngenza ukuthi ningixolele asikwazanga ukuthi sifike emagameni emsamo. uNkulunkulu usinikile ke kodwa amagama emsamo awu10. Hallelujah. Usinikile amagama emsamo awu10 bafowethu esizoqala ke sihlaziye kusukela next week. Nakhona next week ngiyacabanga ukuthi we may not be able ukuthi siwaqede onke oma10 ngoba asijahile ukuqeda kodwa
into esibhekile thina kakhulu ivangeli kaKristu Jesu, the transforming ministry of Christ Jesus, impact ukugadla kwalo empilweni yomuntu owonayo noyisonto, ukuthi baseligadlile kwenzakalani. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe mfowethu. Amafinda amaningi abophekile empilweni yakho uNkulunkulu uyawaqaqa kancane kancane. Haleluya. Ukudideka ukuphila kuko nokungazi uNkulunkulu uyakukhanyisa namhlanje, uyakhanyiseleka. And konke kwakheneke ekutheni ukuqala kwakho kokuhlakanipha kungokusaba uNkulunkulu. One day siyokuzwa nawe uthi come ye wosanonke nina enigqilazekile nenisebenza kanzima. Wosanonke nina enithwele kanzima. Uthi uKristu Jesu yena uzonika ukuphumula, uzonipha isabatha uma nje namukela ijoka lakhe bese nifunda kuye, ngoba yena unjani umnene futhi uthobekile ngokwenhliziyo. Uma mamukela awungeke nje uthole ukuphumula enyameni kuphela, kodwa nasemoyeni. Even usuhambile kulomhlaba uyongena wona kwisabatha lakho, ngoba umthwalo wakhe yena ulula futhi ijoka lakhe alikho nzima. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.